Umtshinguse ngobizwe wimbubenko ikhuyi yinkosi wesibiziwe nko ngonyama yezwe wemtshingwa wanqoba kanje. Umtshinguse ngobizwe wimbubenko kushikhuyi yinkosi wesibiziwe nko ngonyama yezwe wemtshingwa wanqoba kanje. Umtshinguse ngobizwe wimbubenko ikhuyi yinkosi wesibiziwe nko ngonyama yezwe wemtshingwa wanqoba kanje. Umtshinguse ngobizwe wimbubenko ikhuyi yinkosi wesibiziwe nko ngonyama yezwe wemtshingwa wanqoba kanje. Umtshinguse ngobizwe wimbubenko ikhuyi yinkosi wesibiziwe nko ngonyama yezwe wemtshingwa wanqoba kanje. Umtshinguse ngobizwe wimbubenko ikhuyi yinkosi wesibiziwe nko ngonyama yezwe wemtshingwa wanqoba kanje. Umtshinguse ngobizwe wimbubenko ikhuyi yinkosi wesibiziwe nko ngonyama yezwe wemtshingwa wanqoba kanje. Umtshinguse ngobizwe wimbubenko sibiziwe nko ngonyama yezwe wemtshingwa wanqoba kanje. Nina beqhawe, nina bakamalandela ngokulandela inkomo zamadoda, nina bakaphakathayo kakhondlo, nina benkosi Mesini. Umama ubhince kanjani? Bhince watebhisa. Ihobo leli bakwethu, ihobo lenkosi uMtshingwa, Nkosi uMtshingwa kaMeseni kaMusi kaGodolozi. Iyona inkosi eyalandela ke inkosi uMeseni esihlalweni sobukhosi bakaQwabe. Bakwethu siyabonga abokhondlo, siyabonga aboMnguni, siyabonga abophakathwayo.